Dearest gentle reader, we have been apart for far too long. She's back. Yeah. We say love me, you put me Chanel. We say love me, you put me Chanel. We say love me, you put me Chanel. We say love me, you put me Kwangiphinda lokho Chanel. We say love me. Abantu babuyela emsebenzini. Yo. Oh. Past 6. Kufanele ngizame ukuvuka. All right. You put me Chanel. Say love me, put me Chanel. Alright, ngiyabonga. Morning guys, I'm starting a vlog. I said yesterday. Hi. Morning. I'm starting a vlog today, but obviously I'm at work. Then I'm using a chocolate. Go like this was much of it. Girl. And Turns out I had you turned out. What's my mood? Try me, come find out. One more time. Stop trying to read my mind. And she's not me and you're not mine. No, yeah, but me. Baby, I'm a D&D. Please don't bother me. Baby, no We say love me, you put me Chanel. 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 Say love me, put me Chanel. I'm a big dog baby, and a dog baby. Like bitch, like you and I'm crazy. It's like crazy, man, don't chase me. Say you want to see me, where you gonna take me? We say love me, you put me Chanel. Say love me, put me Chanel. Walking, standing tall, but still fall for me. You come in with baggage, it's costing me. Still don't have it all, but give it all to me. Come and turn me on, but go off for me. Now yeah, with me, baby, I'm a D&D. Please don't bother me. Baby, no TV. Flawless diamond piece. You gotta make me freeze. Reasons that you got it. Turns out I had you turned out. What's my mood? Try me, come find out. One more time. Stop trying to read my mind. Moreni. I'm still watching the movie that the lady suggested for me on TikTok. Not on TikTok, on Instagram. I'm having sushi. There it is. Tengizoyenza nje how bafethe benzi bencane ke manje. Cela nizobuka basi bangidrop. Bukani ma lezi inzunzumbe ezila yangiphutha ke movie manje. Kodwa ke is fine into engiyenzayo. Kuthi kwagcinele lo baba unkosikazi wakho ayiduduliwe. Kunjani konje? Nathi ngingayenza lento ma Ngingayenza lento. ngithula sonakali Yazi kahle leso sosini.
Mina ngayenza lento ngenza wasayisosi. Hayibo. Ngitshela manje ukuthi ngiqamba mama. Hayi unamanga. Ngixoxela-ke le movie ma kontasa ngikhulu. Lo baba lona walahlekelwe ingane yakhe became a druggie. So sina nale ndoda lo ethizeni. Lo mfana mumbeke nayo yiphara njengale ntombazana baphinda intombazana siphenduka iphara. Ngathi uyena okwenza intombazana ukuthi iqale idibatshe. Fine, idibatshe intombazane ke ingatholakali kubo kubaba athi mhlazane yojoga hlanganiyane no girl. Uthi ngiqale ngiphuze ngixoxele. Hlanganiyana no girl, mehlangana no girl. Girl phela buye ekhaya ngiyakhumbula uma wakhe yakhumbula ntoni. Yes. Kanti kuzoqhamuka leli phara lendoda yakhe. Hayi, nkathi kuqhamuka iphara lendoda yakhe lizama ukuthi lithi baba Fuseke. Yabo intombini yami. Hayi, ugelo uyambona ukuthi unakho ukuthi ngubaba lo. But ngoba dibatshe yabo uvumelana nendoda indoda ke ugeli abaleke ubaba salelwa nendoda hayi ke ayichifa indoda ubaba ke kushuthi ke muhle ngapha eshasha indoda kanti khona abantu abavidurizayo ubaba udumile unemali akhona abantu abavidurizayo sakaziyana ku social media trend yani ubaba me trend ubaba. Hayi ngakusasa kuvele kuthiwe indoda lade ishaya Bulewe. Awu wakubi. So zonke impawu sezikhomba kumsolwa phela kade trend izolade emshaya. Hayi ubaba umshayela ukuthi ngifuna ingane yami. Sa recorder nje. Sa recorder. Ubaba umshayela ukuthi ngifuna ingane yami. The movie is Run Away from Netflix. The series, I don't know why I keep on saying movie. Okay. Ubaba umshayela ukuthi ngifuna ingane yami hayi. Ashona ubaba abuye kamapho kunamaphoyisa nje awu2 ayajola lamaphoyisa ayantshontshana ngoba fanele ujola emsebenzini nje. Abuye ubaba ke abuye amaphoyisa ezothi kubaba wena obulaleyo umuntu akwazi kube ukuthi umshaya izolo namhlanje usefile kanjani bro. Hayi ubaba si kholwane nifuna ukukholwa mina ipriority yami ukuthola lengane. Hayi faka inkosikazi ke manje unengane ehlala phesheya kwelinye izwe yangazi ngoba beba phesheya vele kodwa unengane ehlala phesheya efundayo eyomfana. Hayi bathi benalo mama yazi into esoyenza thina sovuka thina ebusuku sihambe siyobheka lengane kalomfana la ashonele khona endlini la bebehlala khona la khona abasmokayo. Hayi bavuke nangempela hayi bangavuke khona ebusuku faka amaleza ufake nje izinto zogebengu shone khona bebefika laphana. Keep in mind this is a crime scene ivalwe ngo red tape kanje. Hayi mefika babheka hayi akatholakala usisi esigamekweni kanti kukhona umakhelwane osecele nasi umakhelwane hayi ogeli wakho ngenkathi umfana ngosuke kwathola ngalo ukuthi ufile lo girl lo waphuma egijini enamanxeba ebusweni bese mama ngingenzekani kube ukuthi ugelo wabulala lo mfana mhlawumbe esefuna inkawuza noma kanjani. Athi lo baba hayi ingane yeni sweet angikholwa ukuthi capable of such. Mhlawumbe yena naye mhlawumbe wayelisa lo muntu ozama kumbulala wayezama owabulala uboy mhlawumbe wayiseza nakuyena kodwa waphuma ewumuntu ogijimayo. Fine mase sethi lo baba kodwa ngiyayazi supply yakhe yayazi umuntu omshushumbisela le dibatshe kushonwe kuyena makufikwa lapha kuyena azazi ke nawe igebengu. Isingise sana I'm a good storyteller ngiyabona. Hayi mebefika kulo bhuti esubhuti sithini mfethu sithini funani la wena futhi angikuwena ngibona ushaya intwana yami izolo akuwena noyicishile yabo. Athi lo baba anginaso isikhathi salekho ngifuna ingane yami. Iphi ingane yami ngoba ngiyeza ukuthi wena ushushumbisela le shabadu. Athi lo baba lo yangazana ngane yakho leli paradise ayo kumeshenti
athi angazani nangane yakho mina mase sithi lo baba mase sesumeshente nizwe ngoba futhi nini ukuthi mina ngihlala la hayi bangafuni ukusho ukuthi baze ngomakhelwane nomakhelwane nayipha not usi iparijak but nje khunda mfethu isigebe intobonayo ukuthi nje yabo hayi uthi kusenjalo vele kuvuka omunye okwigengi la lo mgroupana lo walebele gang abuza ukuthi mfethu sithini ngalaba sithini vela qhumisa isibhamu meqhumisa isibhamu ashaye la mama sakazeke umama asumama esasakazekile ukusho isibhamu kulo ade esiqhumisa naye qhuma isibhamu hayi maqhuma isibhamu aqalaza ubaba wengane ukuthi zithini ubalo seshisa isibhamu kanti lo bachazelile lapha eqaleni ukuthi nizomtholaphi umeshete lo makhelwane lo ade behlala kena lapha benogela hayi kube njalo usho ukuthi ubaba ke hayi kudutshulwane kasangane enkosikazi sedutshuliwe nani nanzi imblame ingane zakhe zithi wena ufaka umazi kuyo yonke le shamkhandi ngoba wena ofuna umuntu ongafuni ukuthola ngisamile lapho cabangani salapho lapho usizini wani wonke lo isiqala nokushawa isibhamu I'm not her and she's not me, and you're not mine. No, yeah, with me. Baby, I'm a D&D. These don't bother me. Benny, it is Friday today and I'm going home I'm going home today at Kaya to see my mom, and then I think I'll vlog and then I'll come back. I don't know if I'll vlog when I come back. I had plans. Oh, next week there's a campaign. Not campaign, next week there's an advertisement that I have to take pictures of. So I think I'll end the vlog there. Anyway, I love you. Bye. How clock in? Hawe asabong nishlanshin. It's my OOTD. I have this vest from Mr. Price, chain from Zara, and then these shoes from Mr. Price as well. You gotta make me freeze. Reasons that you gotta. We say love me, you put me Chanel. We say love me, you put me Chanel. I hope ngiyafika izinto u9 manje. Mama ngifika ngifuna ngayo le phone. Ngizomtshela mase ngifikile u9 o'clock. Ngifese nale KFC na ngizozila izinja. It's a good thing ukuthi wena yasaba papa yini? Ngibonile usungifonela. Oh, kube ngapha ngibheke ngapha. It's early in the morning so mhlawumbe ugogo just arrived to show itekisi lapha. So I knew itekisi and uyeda girl. Wahlala phansi ukhathele kushuthi. Wow! Ma? Ngizolithanda. Ema ayikho nje emnandi nje ngoku basemakhaya ngoba you don't give a tell me ngifunani mngaqini ebhayi and akho umuntu ukuthi mhlawumbe kuzothiwa nanokuthi you don't care. Anyway, it's a new day. It's a Saturday. Sasa ngiyahamba. Abona indaba ama weekend nje. Bhedu nje. Fana ngabe kahle kuvula ngolebili kanje. Nakhona uqolwele uma ufike late. Storage. You gotta make me freeze. Reasons that you gotta. We
Ukufuna nombese uthi ngithathe nombese. Say love me, you told me Chanel. Say love me, told me Chanel. Wema. Go 2 round wenziwa njani? Molweni. It is early in the morning. Currently 6:20. I'm supposed to leave at 7, so fanele ngogeza ngale 30 minutes asele because I'm leaving today. It's Sunday. And yeah, angazi nginkunzo ibona njani tekisi ma So ugogo believes that when you're about to leave, fanele nje ukuphuma kwakho uphumele endlela enkulu, yabo indlela enkulu le nje uround. Ma uthi ma ayikho leyo nto gaga hey ngamlaleli lo sindise kakhulu ngicela uthathe lezo kamera be-around manje bashile lapha badiscussa yazi othi ngivele ngeze wegcinile kose ngivuna ukuhamba-ke nazana-ke kwami sengibekile ngilindele ukuhamba because I'm leaving. My double OTD, this from Mr. Price, the same jean I was wearing Friday. I nearly said yesterday. I was wearing Friday. If I'm going on Friday, you need amnesia. Sis, ndinganje khohla mina. Lusingthini. Kodwa ngicela ubuke. Mhlehlo samhlophe qwa la emsam. Just nje. Isaziso ba ngakya. Sengiyahamba hayi ba inyama engithatha la ekhaya yenkomo iningi inyama iyasala ngomsebenzi. Sengifayela esikhwameni mabe ngifayela pasikeni uzoza mangithi ngifake esikhwameni ukuthi ngivalelise umuntu. Papa yini ke guys? Thinga. Awusemumbi bye bye tata. Ne Paris. Tata. Kuze ngizoba nethawula nephedi okukhona mangiqalela ukuza nje vele ngihambe. Bye-bye! Guys, that's my aunt. Wema! Ila. Ngifikile stopini ma ayikhuzi kanje bizongishaya itekisi ngitshela. Bye-bye. Walking standing tall, but still fall for me. You come in with baggage, it's costing me. One thing about me is that I left at home izinto zami zobuso. Thank God I found this lana. Ngisho ngathatha le toner ngoba ngithole le toner ngiyifuna. I don't care. Okay, ngazuma ngavele nje ngazuma ukukho konke. Mafethu ileli naliphi ileli. But I need them all. Anyway, let me look for ingubo engiyingenele. Andiyitholanga ke nono into ebengiyifuna. I guess I'll have to look to another store. I'm not gonna vlog Shembandla. Abo bangibuya ngibonise alarm. It is a Saturday. I am off to work. The driver is here. This is what I'm wearing. The t-shirt from work, jeans from Zara, these lights from Mr. Price, and then I have my Duvala bag. So then
lapho nje phuma inzipho buqhafaqhafa nje kodwa ngizofike ngifake ngeglue ngiphethe sengihambe kangazejethi ngiyamlaya yabo nje lo driver mani ngizongixoxela mawukuthi nje skena sano ngabani anginankinga naye kodwa ngangiqali angakhulumi nje ngodaba la izolo ngoba ngizosangana ngosihlanya. I hate someone who doesn't know how to speak to people. Ngishe wrong. Cause ube wrong izolo. He was supposed to fetch us and he didn't. And on top of, in front of, and he was so rude about it. Wathi nje utheni kufanele ngenze njani? Can you imagine? Kufanele ngenze njani? Don't this was body spray from Discam. Oh, I showed you last time. If you didn't watch my vlog, yeah, last time. Okay, go to last time. Then go watch the fucking vlog. So what delela cake? Not what delela per se. Funny ngiphathe lento ma but nje wangaba ne remorse yokuthi inconvenience ile. Yabo? Ma yaphela kanjani impilo yami? Hayi ma ehlipho kanga. Hayi thunyele sis. Thunyele kumina. Hangihamba angazathi thini. So, izolo kunokuthi athi hayi sisi inconvenience ile ngiyaxolisa. Lutho geli uzobuza ukuthi yena bekufanele enze njani. Yes? Bekufanele ngenze njani ho mina? Should be like uma ngakhokhela imoto ngicede ngibuye in one of the days kufanele mina ngibheke transport ngoba wena kusafanele uyolanda abanye abantu. Yo guys yabo amadoda. Yeah. Amadoda nje ayihlama. Yaxolisa. Wonke futhi. But it's fine. So nje ngithandazela lokho ukuthi angayivosi le ndaba ngoba uyobonisa idlami angafisi ukulibona ngiyamkhulekela nginaye emthandazweni ukuthi angayiphathi want to take amanzi ngobani uzongisanganisa and ngizohlanya andike abangaziyo bayangazi angizenzi ingozi kodwa nje ngizosangana because what do you mean wenze njani kube kuwena ongi-inconvenience ile walokhu wangilanda late then isikhathi esasivumelene ngaso waqede wangangi-update zongitshela ngo2:30 ngiphume emsebenzini ngo1. Okay guys, you don't deserve the crash out. Ayikho worth it yabo i-anger yami ngibhekisa kubantu abarong all this. Anyway, I am leaving. Okay, ngufake phi esikhobeni? Ngizodvulani igate. I hope besithengele ilunch ngoba ngiphethe imphako mina la. Sanamali. Ngasikhathini ngoba open day so ngizokunikeza mhlawumbe i-hour ngihambe ngiyolinde emall mawukuthi ubungekho eduzane oba ngazi uzophunya ngasikhathini ngokutshela ngiyabonga.
you guys, no accountability, none whatsoever. Sanibona. Kanjani manje ma-ekade organize-iwe lokho? Nami ngilambe manje. Niyaphila? Hi. Njani? Nasi mina ngitho ngihlukela isikipha sanibona. Njani? Ngeze uPetra uyangidinga Nkosi yami. So this is our area. This is the area where you sign in for registration, you collect your forms, and then you're taken up to ama workshop ama areas nankayana. Angilambile ma area nje. Ibungaza ngalamba. Lihleliswe kanjani? Oh guys, I don't have battery. Ngilambile. I thought phela ngizofika la ngingakaqalwa ngibambe ibhasi. Ngilana nje manje. Anza flavor nje la manje. Ngiyancane ukodila ne-registration guys. Ngithalazela nje ukuthi abantu belokhu beregister kancane kancane ngingabizwa. Lokho ngihleli lana nje. Lokho ngisinekile ngithi sanibona siyanamukela. Lani into lapha so zabazonithatha. What? Awusengibuka nje? We say love me, you put me Chanel. We say love me, you put me Chanel. Kitchen. Hayi ngeke izibambele. Bambele. Ha? Khona into eyayikho phela la. Khona ngeke ngakile nto ke. Hayi ngeke ngiyenzeke lento bafesifazekile manje. Bekufunana kube khona ube Noma into lapha ezofika isimifika ifake ke njengale lapha phansi. Ifakile ishukile futhi kulo umoya. Hey, phayikho lapha phansi. Noma nje leyo nto inkinga imibhobozo kuyafana induku izovela ingene phakathi. Iphukile. We say love me, you put me Chanel. We say love me, you put me Chanel. We say love me, you put me Chanel. Say love me, put me Chanel. Turns out I had you turned out. What's my mood? Try me, come find out. One more time. Stop trying to read my mind. I'm not her and she's not me and you're not mine. Guys, it is a youth. Njalo ngihlezi ngibloga silana siyokwenza inwe. Sesiwashile already. Ngontshekisa double sitting when we are at the salon. Sabu saluni, the house of Dawn in Abercrombie. Yebber. All right, it's here. Huh? In. This is the coffee pen. Buristata. Complain umngane wakho wawulinde la. Love yeah with me. Baby, I'm a D&D. Please don't bother me. So the last boy kahle oh. Ay. Pero suko horse ride lo kuzeni. Beach. Ngifuna sibe bahle. Ha?
ingane sezawashile amakhanda already. Eh? Shana be. We are done. Sesiyabheka le. Sowakhatha lapha sothekes. Vale njengoba Sibahle ngicela nibukeni na ngoba nami intombazane. Sayisabahle. Angiyiboni ngemuva kodwa, yazi. Unobona ngani? Ngifuna ukuthi njani ngemuva. Oh, kodwa akuqinile shami. What I'm saying is So siphuma House of Dawn. Isnophi lesi was 150, inkophe 120, in total it was 270. Kodwa yenkopheni idinga ukusibalungisa, can know. Iglu iyachopha 2 nje lento yokuhlala ehlalweni. That makes sense. But overall abazokudonsa ngayo. But nje overall experience shame istaff sakhona sinice. Uthola ama-juice kama yini? Yeah, those juice there. Hey, It's on a Friday. Mimosa Friday. Then they have a special that is coming. Coffee. Oh, lapha bese specify for warm milk or what type. So nje on a scale of 1 to 10 si baninga ba 7.5. Khona room for improvement basi nje. Bane party nento le. But the toilet lab, I feel like for my aesthetics abo benga improve the toilet. Li right, li clean shame. Got and saying shoes yabo ibook. Show you my double TD. You say fitting room in Mr. Price. The dress is from Shein, bag from Luella Fushini, slides from Mr. Price. Baik nak belanja. Hambangan, sekali down. Hambangan. Hambangan ni. Jadi lutut lah. Nang ya, kau nak dengan abang. Nang ya. Le. Dia nak ikut sengi, banyak shop. And see me next year.